Abezindaba bebengavunyelwe namhlanje ukungena ngaphakathi enkantolo. Enza izethulo ummeli we-ANC uthe lezi mpawu zisondelene kakhulu futhi i-MK Party yenze ngabomu ifuna ukuthi abantu badideke uma sebevota. Ijaji libuze ukuthi ingabe i-ANC izolisebenzisa yini uphawu loMkhonto Wesizwe emaphepheni okuvota, nokuyiyona nto engaholela ekutheni abantu badideke. I-ANC ithe chabo leli cala alikho mayelana nophawu lwe-ANC, lumayelana nophawu Lophiko lwe-ANC. I-ANC ifuna ukuthi i-MK Party iliguqule igama layo kanye nemibala yeqembu uma ingenela ukhetho. Ithi uma kuvunyelwana ukuthi leli qembu lisebenzise lolu phawu, lokho kuzobe kusho ukuthi nomthetho olawula ukusetshenziswa kwezimpawu, i-trademark, awusebenzi. Ithi-ke ayikho neyodwa inkampani engasuka ibize ngegama lenye inkampani, bese-ke leyo nkampani igoqa izandla. Ummeli we-MK Party enza izethulo uthe uphawu lwe-MK Party lwehlukile ngoba olwe-ANC lunoMkhonto obheke phezulu kanti olwe-MK Party lunoMkhonto ongasezansi. Uthi-ke lento yokuthi abantu bazodideka ifike nonobhala jikelele we-ANC ufikile embalula. Umbalula wazithelanga abandayo ngalolu daba mhla i-MK Party iqala ukubhalisa njengeqembu lombusazwe nyakenye. Ummeli we-MK Party uthi i-IEC yanikeza i-ANC insuku eziyi-14 ukuphikisana nokubhaliswa kwe-MK Party njengeqembu kanye nokuphosela inselele ngophawu, kodwa-ke yazithela ngabandayo. Ekhuluma nabalandeli beqembu i-MK Party owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma, uthe leli cala alikho. Eqinisweni alikho leli cala. Akukho cala eqinisweni. Uyabona ukuthi kuba bekuyicala nje libonakalayo, vele phela belizosichitha thina ngoba amacala esakathi yabusika ayasichitha njalo nje. Kuvele ukuthi uphawu loMkhonto Wesizwe lubhaliswe ngaphansi kwe-Legacy Trust.